Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi la eThonga ngomhla ka-1 September. Hhayi-ke guys, ku-official bandla sengathi uBanele ubuyile ngampela empilweni kaZama. Uze wenza le sayini yabo yokuthi bemise umuno lo mncane ucicane ebese-ke bayabambana bakhothe isithupha. Ukuchaza kona guys ukuthi uBanele ney'nqotho zakhe lowaya. Uhambile-ke uBanele emva kokuthi athole ucingo lokuthi kudutshuliwe laphaya umuntu egcekeni lakubo. Wamshiya-ke uZama ejabulile engakholwa ukuthi ngampela isithandwa sakhe sesibuyile empilweni yakhe. Ngapha-ke ontanzi bebesendleleni yokuya emshadweni wakhe uZama. Bephatheke kabi kudrayiva yena uPhinda. Uma kaPhinda ey'buza ey'phendula ukuthi ngabe kubaluleke ngani ukuthi abe kulo mshado, kodwa-ke washo uPhinda ukuthi uma uZama uyakudinga wena kumele ube khona. Kuthe kusanjalo kwangena ucingo lungena kuyena phela uPablo. Hhayi umezwe ukuthi egcekeni lake wakhe kade kukhona ukudubulwana. Umane nje wabona ukuthi uZama impilo yakhe isengcupheni, wathi nje akashaye u-U-turn fast uPhinda aphindele emumva beyobheka ukuthi kwenzakalani emzini wako-Ntanzi. Guys, uthe mefika uNtanzi amaphoyisa begcwele igceke, kukhona umuntu omboziwe oqhutshwayo okubonakalayo nje ukuthi akasekho emhlabeni. Umane wathuka womuzwa nini, wabona ukuthi hayibo, nakho ingane yakhe izobhubha iphele nya engekho eduze kwayo. Kodwa uthe methi qalanga ka-left, hhayi nangu uZama ehleli ngaphansi kwesihlahla. Heyi, wamane wehlisa umoya waya kuyena uZama. UZama bekade ejamile-ke guys ebheke ngasesihlahleni. Wambuza kuNtanzi ukuthi mntanami kwenzakaleni? Umane nje wathi iqhawe lami ilona elingisindisile. Hayibo guys, iqhawe lakhe. uNtanzi-ke umane waphelelwa amandla mezwa indodakazi yakhe ibiza omunye umuntu ngeqhawe ekhona ewuyise esaphila esadla anhlamvana. Hhayi-ke guys, uthe sehleli nomfowabo uMduduzi washo ukuthi ngeke bafo, akulunganga ukuthi indodakazi yami ingabiza omunye umuntu ngeqhawe ngikhona. Imina bekumele ngikhosele uZama kodwa ngihlulekile. Kodwa sengaze asindiswe uSanele pho. uSanele madoda ukwazi ukuthi afike emzini wami ezibulala isitha sami ngikhona, ngihluleke kanjani vele mina? Hhayi, uMduduzi wathi mfowethu ungabe usabuza manje ukuthi ubani owenze ini, okubalulekile ukuthi uZama nangu uyaphila. Ungabe usacabanga manje kakhulu lokuthi bekumele ngabe wena umsindisile. Wathi ngeke bafo, awuboni kahle wena, phela ukhumbule kahle ukuthi lo mntwana wami, ubuka mina njengeqhawe lakhe. Manje masezosuka umuntu wasemzini omunye wasemzini wenye indawo azosindisa yena, ingeke akubukeki kahle. Guys, ubeqinisile kuNtanzi ngokuthi abe worried ngalokho ngoba uke wahamba waya kuZama eyombuza phela ukuthi ngampela uzizwe njani njengoba nje ugadle ngasekho. Hhayi-ke guys, umane nje uZama usho kahle ukuthi hayi baba, nginaso impela isikhathi nje esiningi sokukhuluma njengoba nje uSanele esengisindisile. Wangikhipha ogibeni wasusa lo muntu bekade eyinja kuthiwa ngimshade, kodwa anginaso isikhathi sakho mina sokuthi nje ngikhulume nawe, isona-ke isikhathi enginaso leso. Wathi uyazama ukuncanga uNtanzi ithi mntanami ngiyacela bandla. Wathi yeyi, awusiyena nje ubaba wami wena, bengicela nje futhi ungiphumele la endlini. Wathi uNtanzi hawu ngiyacela bandla nkosazana. Wathi ngithe phuma. Heyi Ntanzi, umnyango-ke angene ngawo akavaze sacela ukukhonjiswa ukuthi ungalaphi. Umane nje waphuma ebona kahle ukuthi uZama uzomhlafuna amqede njengamanje. uZama-ke guys bekade safuna ukuthola kahle iqiniso nesiqiniseko sokuthi ngampela bengaphuphi lo muntu abembona uBanele akusiyena uSanele. Uke wamfonela-ke guys, wafika nje wambuza ukuthi awungitshele ukuthi ngesikhathi sihambile siye eCape Town sasiyephi, ikephi la sama khona sadlula khona. Ngikubuza lo mbuzo ngoba waziwa yimina nawe kuphela. Eyi wacula uBanele guys, wacula washo ukuthi hhayi thina sahamba ngasolwandle, hhayi-ke futhi sasidla u-ice cream. Wathi inhlobo ne-flavour ye-ice cream mina engangikudla, wathi awudli iminti. Lapho guys usho akangingisi, wathi uthe suthi awukhotha wakho u-ice cream wawa, wamane wathatha owami kwakuyi-flavour ye-cookies and cream. Wayidla yonke wayiqeda ngoba ubona yakhiwile. Sasuka lapho sahamba saya ehhotela sadweba iplani yendlu yethu ebhedayo nje. uZama lathi heqe uvalo. Hey bo guys, uthe mebona ukuthi hayi ngeke, yabona phela lento le ikhulumayo le,
uBanele iyona njengoba injalo. Wamane wadrop ifone ugirl. Angisho ukuthi drop ifone as if like ucifaze ibhathini lokuthi uyayidrop ifone, wayiwisa phansi galagaqa, yawa esandleni, shawa uvalo ugirl. Hayi, naye-ke uBanele ngala wahamba uyibukisisa kahle esibukweni. Washo ngenhliziyo ukuthi eyi ngabuya madoda, heyi ngabuya, yimi lona iy'nqotho zami. Akupheli-ke lapho guys, uhambile futhi-ke waya kumfowabo onenxeba la esifubeni, wayomlapha. Washo ukuthi ngizokulungisa bafo, khululeka, uzoba ngcono, alikho inxeba elingaphuli. Hhayi-ke wabuza-ke umfowabo ukuthi unjani uMbali? Wathi Mbali, hhayi u-right uMbali. Kuphela nje kuke kwaba nokudutshulana okwenzakalile. Umfowabo uNkosinathi hhayi akasekho sele kwelamathongo, kodwa-ke ungakhathazeki, konke ngikulungisile okunye. Ugadla nje ney'nkabi zakhe ngiqedile ngabo, ngathi nya. Eyi kubonakala nje ukuthi kodwa uSanele noma ejabulile ukuthi ugadla akasekho, kodwa inhliziyo yakhe ikumbali. Ngenhlanhla-ke guys-ke ngathi uyakwazi ukuyimela-ke indaba yesithembu this time around uBanele. Akaseyena lo Banele uthanda ukuzama yedwa ongabe samnaka uMbali. Uke wafika-ke kuMbali emva kokuthi phela umfowabo adutshule, wabadrayiva ngisho kuba wabayisa le emzini wabo Dladla. Emva kwalapho wathi ukukhuluma naye futhi uMbali ezama ukumduduza, washo ukuthi ukhona nje noma inini memdinga uzobe ekhona empilweni yakhe uMbali. Okay, that was good. I'm really happy about that. Ngiyathemba ukuthi-ke akuzothi kusanjalo bese-ke uzama yafika ethi, hey umuntu wami lona wena, njengenhlala yenza. But anyway, sizobona as isikhathi sihamba ukuthi lesi sithembu soqhuba kahleni noma cha. Ezinye-ke guys ezibuhlungu ezingapheli, siyazi-ke sonke ukuthi uNkosinathi-ke kuthe mekufika i-ambulensi yasho ukuthi hhayi impela akasekho emhlabeni. Hhayi umndeni wako Dladla-ke usemanzini and kubuhlungu guys, bakhala kabuhlungu. Kodwa-ke uthe mefika ubaba wakhe uMbali ebuka wonke umuntu lapha endlini, wamane nje waqanyelwa ukuthi umuntu oyimbangela yokuhamba emhlabeni kaNkosinathi uMbali. Akavazi-ke kufihle ngaphansi kwesifuba sakhe lokho, mane wakhipha nje ngomlomo, washo ukuthi kunje namhlanje Mbali kungenxa yakho. Wena uloku wehla wenye ukuthi ufuna ukushada, uphuthuma mntanami. Ngikutshela ukuthi labantu bayingozi, kodwa wena uqhubeka usifaka ngekhanda uthi asiye kuloya mndeni sivume ukuthi ushade. Buka namhlanje umfowenu akekho. Ngifuna wazi-ke mntanami ukuthi soze ngakuxolela ngale nto eyenzakalile. Ayi, khala guys uMbali. Wathi uyazama ukukhuza unina, ekhuza phela ubaba wekhaya, kwasho kona ukuthi amazwi asephumile, and mekaphuma amazwi abesakwazi ukugwinyeka guys, afika ahlabe adlule, kodwa wakwazi ukubuyela emumva. Awukho ureverse emazwini guys. uMbali nje umane nje wakhala, bathi bayamduduza, wangaduduzeka, wakhihla esikanandi, ebona ngampela ukuthi umfowabo akasekho and iphutha lonke libekwa kuyena. Guys, kushubile phela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela